ngoba sifikile mhlaka-4 sizombona laphaya kwakhe ekhaya, sahlala naye kwamnandi. Kodwa uthe mase sikuzahamba wasethi asihlale phansi sonke sambuka, bathi asishutheni, sashutha. Basethi lana-ke ningayiphosti lezi thombe lezo, nizoziphosta uma sekufanele. Yaba isonto liyaphela uzanele sesizwa indaba ezibuhlungu. Ababa Bishop Nkambu, ngiyacela ngithi uma umoya wombusi uvukela ungayishiyi indawo yakho. Inzima indaba obhekene nayo, mkhonyana usemncane, unothando. Ngikuwa ngisabe angazi ngenze njani ngoba asisenabo abantu abadala sekuyithina. Ngithi bantwana bakaZanele nimbonile umana wenu ube strong kangakanani, ngicela nithandane nani nibe strong for yena. Enikwenzayo ngicela nithi manikwenza nenzele yena ukuze naye aziqhenye ngani nathi